ethi yena ngeke azacule nami nami vele futhi angisoze vele lokho nje fanele kucace angisoze isizathu ke mina sami sokuthi ngingeke ngisebenze naye uyabhimba uyabhimba too much yabo ngeke ngize ngisebenze nebhimba elinjalo ngizocela nje ukukhuluma ngithi mina ngomunye unyaka ngaye ngafonelwa uLokhuzana indidane kunengoma kusho ukuthi indidane iyayenza yasibiza yena ukuthi akeze ezoyifakaza ngazi indlela thize kanjani so ithema iphumile leyo ngoma leyo ngonyaka olandelayo ngisazi noma ngonyaka olandelayo noma ngoba indidane yayikhipha angani noma kabili noma kathathu ngonyaka kodwa emsebenzini olandelayo yasicela ukuthi Mandlanduna mfowethu ngicela uzongisiza abantu baxabana nami lapha bathi ngangalandi ngani wena uzocula abona manga la ungakhuluma iqiniso uzocula lapha engomeni Bukele Perfect TV emakhaya sithi nje salute igama nguShepherd kaManxele ngitabuka ngapha wahlabisa empembeni esigodi la ngidavuka khona namhlanje niyazi yabona ngaqala ngathi ngiyashiselwa isitulo sami sengishisa ngalelo la ngoba ezithi ngihleli nelegend nabanye abantu abakhulu la endimeni uMaskandi abawenze wakuleli zinga namhlanje bathi mfethu uMandlanduna uFakathuli futhi omdala asekumukela kwi-Perfect TV sibonga isikhathi sakho ukuthi ube khona futhi ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngibonga ithuba mfethu angimine ngikuhluphayo iyazi indoda osebenza nami ngihluphe kanjani kodwa abantu mfethu bathi hayi ungabalanda bonke abantu kwi-Perfect TV kodwa mongakayilandi le yansizwa le yakuthula ayakuphelele hayi siyabonga okusho ukuthi uMandlanduna bayamdinga abantu abamdinga mfethu phela ngithi ubuya nyamalala singazi kwenzakalani kodwa namhlanje ngicela ukucaciseleka konke ukuthi uMandlanduna akanyamalelo benyamalelo mhlawumbe ezinye zezinto kunjalo mfethu siyazi background yakho music kakhulu uzala ilegend ene yamakhosi kaMaskandi yes iqalaphi kuwe umculo ke ngiyazi ukuthi ubaba umculi ubaba uBhekumuzi ukuthulwa umculi naye esimhlonipha kakhulu yes umfundisi akamzali umfundisi kusho amanga lawo amanga lawo ngihleli ngisho ngithi amanga lawo ukuthi umfundisi akamzali umfundisi kusho ukuthi kusuke ngaqondananga singasho kanjalo mina bhuti wami eyomculo iqala ngizothi mangabe ubaba kusho ukuthi mhlambe la ngabo 1992 93 kunyuka kuyaphezulu ubaba ubethi mangabe esekhaya mhlambe edlala isiginci bese kuba ukuthi mhlambe uyareheza anginikeze nami ithuba acule ukusho ukuthi mina eyokucula iqale ngabo 1992 93 kanje ubaba ubethi mangabe esekhaya reheza bese ngihlala eduze kwakhe angilokhuze angifundisa ama backings angibambisa ukuthi angicule kanje ama album amaningi kababa kusukela nje zothini oziphe zakho obuyile ngangisuke ngiwazi before ezophuma ngoba isikhathi esiningi bengisuke nginayo mangabe reheza nobaba laba abanye awayenabo baba uMeku obaba uThamsanqa obaba uSizathu abantu engangisuke nginabo labo mangabe so yaqala lapho ukungena into yomculo kumina kwaze kwafika ukuthi ubaba uyadlula ke emhlabeni ngaqhubeka lapho ayi ngiyakuzwa mfethu ikuphi ke lapha khona ubonayo ukuthi uMandlanduna engayenza into nawe usuqala usufuna ukuba umculi lento ngiyazi ko92 awusayidlalela nobaba ekufaka qala nini nawe usubothi hayi ukuthi ngingaba umculi okay iqiniso lithi akusho ukuthi mina nginakanga leyo nto leyo ngoba kuthe mayidlula ubaba khona omunye ubaba okuthiwa uMalingo besebenza naye ubaba ubegida kubaba okusho ukuthi ngokukhula wagcina ke esebuyele eceleni okusho ukuthi makudlula ubaba ke bese fika kumina ethena ngobuya ngazi bengicula bengidansa mangabe reheza nabo into ibiyenziwa nje lapha kubaba nami bengisuke ngikhona ngenza nami abuye kumina azongitshela ukuthi hayi ndoda wena kumele ukuthi ngizama indlela ukuthi urecord
ibuye lapho lento ukuthi no ngingayenza vele ngoba ngiyayithanda. Yes. Wazama indlela ke wakhuluma noSomnandi, uSomnandi uThokozani langa. Yes. Wakhuluma noThokozani langa wangithatha wangisebula sahamba sawuqala lapho ke ila engaqala khona ukurecorda ngo2011. Yes. Yeah. Ngiyakuzwa uqala ubaba esengasekho ukuthi kuveleke manje uMandlanduna ke uqobo lwakhe. Ngabe uyiqinisa singana ngiyazi maningi amaminti abantu inkolelo abayishoyo ukuthi hayi ubaba uBhekumuzi wayengathandi ube umculi. Yeah, wayengafuni ayikho nje ingane yakhe wayifuna ukuthi ube umculi. Izathu salokho ukuhlupheka kwasemculweni. Yes. Adlule kukhona yena ngoba ubaba uqale ukubonakala kule minyaka mhlambe ko2003 Yeah. kuza ngapha ngaphezulu. Kade ecula sonke lesikhathi kusukela ngo1987 baba eqala ukurecord. Kodwa sonke leso sikhathi ubaziwa ukuthi ukhona kodwa kungekho leyo nto leyo. Yabo kuyilabo bantu nalabo abamthandayo. Okusho ukuthi ngaleyo nto leyo akafunanga ukuthi kube khona ingane yakhe eculayo. Uyabona? Thiwa sizwayelela qhude. Wasizwa iqhude lokhu ushintsha amabala. Iqhude lasekhaya. Yes, wasizwa iqhude lokhu ushintsha amabala, lokhu limkhulisa kanjalo waze wagcina ke efike kuleli zinga afike kulona. Yes. Yeah. Mfethu ngesingadluli kubaba uBhekumuzi ukuthula kancane. Siyazi ukuthi nawe nje inxa yakhe. Yes, bro. Abantu baningi baclaim ukuthi bayamazi kodwa namhlanje thina sibe nenhlahla okuhlala nomuntu ophuma esendeni lakhe. Yes. Ayinsizwe kanjani le yami? Ngiyazi kuwe ubaba mhlambe kodwa uma esekhaya nje noma impilo yakhe. Sasibuye simbize ngoShaka thina. Ngoba ubaba angazi wayeba kuleso simo acabanga ukuthi siright ngaleso sikhathi ngoba wayeba umzali aphinde futhi abe umngani mawuhleli naye uyithola uhleka kumnandi aphinde futhi ayishintshe into akukhombisa ukuthi yena akasiyena umngani wakho umzali wakho. So umuntu bekuphileka naye kakhulu. Mfethu hayi kukuthini kodwa ukubona umphakathi wamaphumulo wonkana neKZN ukuthi singasisho ukuthi omunye wamakhosi amaskandi le kodwa inhlonipho ayideserve akayithola. Kubhlungu kakhulu ngifuna uqamba amanga. Lo muntu lwana wasebenza kakhulu namanje kunabaculi abadala abasambabazayo. Yes. Ngoba lokhu ngizokusho ngeke ngikufihla. Ingoma kaBaba ungathatha ingoma kaBaba njengoba nje engasekho uyidlale uyiqhathanisa nengoma yomculo okhona njengamanje. Kodwa ngiyakuthembisa ukuthi kaBaba engawina. Ngiyakuthembisa ukuthi kaBaba engawina ngokuthini? Ngokuthi ubekhuluma ngezinto ezinengqondo isikhathi esiningi. Ubekhuluma ngezinto ezakhayo ezinengqondo ecula futhi ecula. Mangikhuluma ngokucula ngikhulumi ngokuhleba ngikhuluma ngokucula. Ivoice ubeyikhipha, inote ubelishanje ngoba linjalo. Yabo. So akakutholi ke kodwa ke ukuhlonipheka nanokukhumbuleka ngendlela kufanele ngabe kwenzeka ngayo. Yes. Yeah. Yes, wena njengomandlanduna khona mhlawumbe esowakuzama enikwenzayo just ukwenza igama lababa uBhekumuzi wasiyazi lokho sebekhuluma kakhulu la ku Facebook abamazi mfowethu. Ukwenza igama lakhe lingashabalali kukhona bese nikwenzayo. Mina ngendlela engenza ngayo njengamanje ngoba ngicula. Yes. Okunye nokunye ngifuna uqamba amanga ngisenendaba nakho. But into engilula ukuthi igama lakhe lingapheli. Ngoba ngiyazi mangiqhamuka mina la ngiqhamuka khona abantu isikhathi esiningi abasho ukuthi nangu uMandlanduna. Yes. Bathi bangibiza ngomfokamolo. Angiyena umfokamolo mina. Umfokamolo ubaba, yabo. Yeah. So isikhathi esiningi mangiqhamuka kuthiwa nangu umfokamolo noma kuthiweni nangu umfana kaBhekumuzi, yabo. So ukulokhu likhona igama lakhe emlonyeni wabantu kuyangijabulisa. Ngiyazama ngakho konke okusemandleni ukuthi kube khona okungcono okungaphezulu kwalokho engizama ngakho ukuthi ahlale nje emile kanjalo. Yes. Yeah. Emculweni ziyakhala kakhulu. Mfethu ngiyazi ungenile plus abazi abantu ukuthi nina enizalwa ama legend, nina enizalwa umculi, nina engizima kakhulu kunendimeni. Ikuphi okubi oyingqosho okusekwenzeka kuwe emculweni? Yabona abantu baye betshela ukuthi mawuzala umculi nawe bese uyacula
abanye bayitshela ukuthi uyaphapha yes ngoba wenza umculo wenza ifa yabona kanti into umuntu usuke iphiwe yabo so into engizoyisho uselapho kodwa bakhona abangaphiwa abazalwa amaqhawe bakhona abangaphiwa baningi bakhona basigcizelele lokho ukuthi akuyena wonke umuntu ophiwe ngoba nakhe ezalwa iqhawe ukuthi ke sesizocula nakho nje ekhaya imini oculayo kodwa babona izingane eziningi kabi yabo lokho akusho ukuthi kufanele sicule sonke ekhaya ngoba sizalwa ubaba cha so iziningi kakhulu ingqinamba ke esitibana nazo ziqala ebantwini ababekade bengashayisani kahle nalowo muntu okuzalayo nomzali wakho yabo uma ngabe ufika nawe uqhubeke kuleyo nzondo bekuthatha uma ngabe ukuthi babemvalela lapha babemvalela khona nawe bekuvalele futhi yabo uyanqonqoza ukuthi iminyango ayivuleki kanti bona basaneqhubu nalowa muntu lo wayabo lapho wena wawungekho awazi ukuthi kwakubangwani noma mhlamba ayikho because kuyenzeka abanye abantu thola ukuthi umuntu bayamzonda kodwa ayikho into abamzondelayo nomuntu angekaza abe nento ephathekayo ukuthi usibambana ngimfunele lokho so ingqinamba ezinkulu ke ilezo bafo engidibana nazo ke mina ngisho kanjalo angifuni nje ukufihla ubaba futhi abantu abasendaweni ezithize babengamfuni naye futhi lokho wayengakufihli into leyo owayehleze sitshela yona ingakho namanje ngizosho ngithi wayengafuni kube khona ingane yakhe eculayo shuthi ungasho ukuthi njengamanje amazondo oyise sewela ilento yokuthi izono zabantu zabazali wena abantwaneni iyo ke leyo nto leyo shuthi wena ufela izono zakhe shuthi into enjalo siyazi ubaba uMolo benonxoxisana noThokozani la kunjani ubudlelwane bakho noSomdelicious SOMNANDI si-right kakhulu sisebenzile futhi kamnandi ngoba enye into abantu kumele beyazi ukuthi mhlambe ukube akazange yena athi ithi ngimsize lo mfana ngimzamela ikhampani akwazi naye ukuthi avele ebantwini kuze kuzoma igama likayise mhlambe ngabe namanje mhlambe angaziwa yabo ngaba ngaziwa umuntu ukuthi kunengane kaBhekumuzi ekhona eculayo ngabe nje mhlambe angazi nguphi so uSomnandi wadlala umdlalo omkhulu empilweni yami si right kakhulu naye asikaze sixabana asikaze sibange lutho ayikho futhi into esingayibanga umdala kumina yabo umdala kakhulu ubaba ngisiyabona so umuntu onjalo kumele ngihlale njalo ngimhloniphe yes abanye ama legend akhona akakusupport phambili bakhona mfowethu babushwe noMtekhala basondelile kakhulu futhi labo baba kumina ngoba ngize ngasebenza nabo kuma album ama-2 eka 2013 neka 2014 belokhu bekhona ezingomeni zami ibona nobaba LIMIHLOPHE noma ngakaze ngisebenzeke naye kodwa la ngihlangana khona naye njalo mangihlangana naye uhlezi njalo ngipha amagama okukhula ehlala njalo ngiluleka ukuthi ndoda yenza kanje impilo ihamba kaso yabona bathi lo shuno udlala ushuno clever shuno ehlakaniphi shuno ehlakaniphi awudlala noma ubani ngeke uzudlala noma yikho namanje lo shuno lo mawubuka bambala abantu abawudlalayo bambalwa abantu abawudlalayo futhi nakhona abadlali wona ukuthi abantu basuke behluleka ukulalela abadlali khona enye insizwa yangayizwa beyibuza ngawe yathi uZanefa hayi uthi sokusali uthi uMandlanduna ukusebenza naye wathi hayi ngeke uMandlanduna wathi mayifike emculweni waphapha ase ngilethizwa ngizoyi ngibe nayo ngiyibuza ukuthi awuphaphelana waphapha wenzani kahle nami lokho ngihlale ngikuzwa inkinga nami angazi ukuthi ngaphapha ngenzani ngaphapha ngathini kodwa engizokusho uma ngabe ethi yena ngeke azacule nami vele futhi angisoze vele lokho nje fanele kucace angisoze isizathu ke mina sami sokuthi ngingeke ngisebenze naye uyabhimba too much yabo ngeke ngisebenze nebhimba elinjalo ngizocela nje ukukhuluma ngithi mina ngomunye unyaka ngaye ngafonelwa uLokhuzana indidane kunengoma kusho ukuthi indidane iyayenza yasibiza yena ukuthi akeze ezoyifakaza ngazi indlela thize kanjani so ithe mayiphumile leyo ngoma leyo ngonyaka olandelayo ngisazi noma ngonyaka olandelayo noma
ngoba indidane yayikhipha anganoma kabili noma kathathu ngonyaka kodwa emsebenzini olandelayo yasicela ukuthi Mandlanduna mfowethu ngicela uzongisiza abantu baxabana nami lapha bathi ngangalandi ingani wena uzocula abona manga la ungakhuluma iqiniso uzocula lapha engomeni ngicela lento le uzongilungisisa yona engomeni elandelayo uze futhi uzongisiza lana ngathi mina kwasho ukuthi nami nginabantu engisebenza nabo ke okwakumele ukuthi inkulumo iqala idlule kubona yabo yangaphumelela ke into yendidane kanjalo kodwa engiqonda ukusho ukuthi uyibhimbi kakhulu ngalendlela ukuthi akekho umuntu angamazi ukuthi lamfana uyabhimba uyibhimbi nje kakhulu akekho futhi umuntu oseke wasebenza naye for sure namhlanje uyayisola shuthi hayi ukuthi nawe unenkinga ukuthi nawe ngeke usebenze naye ukuthi wena unqenqa ukusebenza naye hayi ngeke ngize ngisebenze naye shuthi ukwakenzeka ngaye esikoleni eqala efunde cula alungise nasekhanda la alikho right nekhanda alikho kahle lo muntu lwana mfowethu angiqondile ngifuna ukungikhuluma ngaye futhi kodwa nje ngoba yena lapha hamba khona ngiyazi uyakhuluma ngami vele uyangivuma kwabanye abangani bakhe kwabanye afike angihliphize so ngithi mina enye into engimele yenze fanele aqondise ekhanda mina abaningi abaculi bengifonela omunye wangifonela nje umjikijelo yabo naye futhi engitshela same thing ukuthi hayi lowana ngeke uzumenzele lutho yabo so akuyena nje mina umuntu engingamsondeza eduze kwami ngithi woza sizosebenza mfoka ngidi hayi cha ngeke ngikwazi akhululeke naye lapha khona nje ayibambe kanjalo akahlale lapha hleli khona nami ngihlala ngihleli khona izolokhu nje itholana lapha ngilokhu itholana nje izwa kahle mfethu la indimeni ususebenze no SHWI nomtekhala no baba nisuwasebenza nabo ngasebenza no SHWI nomtekhala ngasebenza no SOMNANDI ngasebenza nomthandeni GCOKAMA ELISHA engizothi bona abaculi abakhulu laba engisebenze nabo bese bakhona ke nabanye abaningi nje nabanye abasakhulayo engeke ngasebenza futhi nabo mfethu isikhathi esiningi umuntu osurpriseayo angazi noma uwina ke noma awandile ngapha kakhulu uyenza yes mawuthi angiphosisi uyosho nawe akekho elindele ifixture yakho nomthandeni kule album 1000 akekho elindele ifixture kodwa seza sesikhala ngetshe ngapha uthi iqhamuka lechizi sisho kanje mfethu sayigcina cha nje mfethu yahlangana kanjani la fixture le kwaba ngizothini nje umthandeni nje mfethu umuntu ngizothini esazanayo naye hayi ukuthi mhlambe sisondelene ngaleyo ndlela but siyazana kusho ukuthi naye wabona kunesidingo sokuthi angilande kule album wafika nje kumina endlini wazongitshela kahle ukuthi bafo ngisacela ukuthi kule album yami ezayo ngisacela ukuthi ube khona futhi mangikhumbula kahle ngathi ngangiyokwenza ingoma eyodwa kodwa shuthi yazi moxoxa lenkulumo le chaza ukuthi awushayanga one track kwabongwa ngawo wathiwa akulanda omunye waphela ukhona oshaya njengawe washaya yodwa wathi umthande naye ngeke ilungi be yodwa hayi ngathi mase ngifika e-studio wasethe nayi akwengikhethe ezinye eziwu2 zivele zibe u3 sayishaya ingoma kwabamnandi e-studio ngicabanga ukuthi ukube wayifuna ozofake mina wayizolanda lowo muntu lowo kodwa ngokuthi ke akekho walanda mina so ingakho ke naye loyo senokushela njalo lapha enkundleni zokuxhumana unanokuthi adelele ngapha kumthandeni ancome ngapha kuKhuzani okusho ukuthi uyashela ngapha kuKhuzani ukuthi awungilande nami ngizoshaya ingoma manje oba wethu waqhamuka mawu sengaqhamuka ngala maye uKhuzani ngathi akamnakile yibona ushawa nje ngomzimba kuphela ivoicemail yaququda yakuzwa bhuti yini enza uMandlanduna efike sinike umsebenzi wendlebe sithi sakujabulele lokho sithi awuyeza unyaka ozayo asamboni futhi uMandlanduna kuthatha isikhathi ephinde kubuye emva kwesikhathi kwenzakalani lapho mfethu hey bhuti wami inkinga zasemculweni zinkulu kakhulu yabo ziningi kakhulu and umculo udinga imali ngalendlela yokuthi ungaze ugcine nawe ungasakwazi ukuphila sinabantwana sinabantu esibabhekayo ngithi so manje kufanele ukuthi mangabe uwenza uphinde ubhekele bona futhi ukuthi angingenzi lento
bese bona beyasokola ekugcineni yabo. Yes. So umculo ufuna sengazi ukuthi ungathola nje indawo ikhaya eli right la uzokwazi ukuthi khona okay la ngikhuselekile lo mculo lo iwona ozongenza ukuthi ngiphile ngiphambili. Manje mangabe ufika uthola indawo iphinde nawo futhi iqhuge ingenzi ngendlela right nawe kuyakumele ukuthi ukhokhe umoya ukuthi hayi akwengibuke ngiphinde ngiqalaze kwenye indawo futhi yabo. Ngizothi nje yilokho bhuti wami, otherwise ukube kwenzeka ngikufisa kwami ngabe kwenzeka nje ngasekuqaleni unyaka nonyaka kube nealbum kaMandlanduna, unyaka nonyaka kube nealbum kaMandlanduna. Kodwa isithembiso sami manje ebantwini ukuthi kusukela kule album ezophuma ngama-Easter Yes. sekuzoba kanjalo manje. Hayi. Ya, yilokho. Mfethu ngithawa indawo ezimnandi laba abayizwayo. Ngama-Easter ziyakhala. Ngama-Easter ziyakhala, ikhona futhi ingoma esikhiphile i-music video yothando sikhiphe nje ngomhla ka-14 we-Valentine. Ingoma yothando nje ukuthi abantu abalalele bebuke, sikhuluma nje ngothando kuyona. Izobe ikhona futhi kule album ezophuma ngama-Easter. Mfethu ungikhombisa ukuthi wena awuyona umaskandi artist kodwa uyi-musician. Yes. Ukwazi ukungena kuzo zonke ama-genre akhona. Ya ngezwe ubaba ethi mangabe umculi uthi wena umculi. Akukho la kumele uthi wena ngeke ngize ngikwazi ukucula ke la ngoba umculi. Kodwa mangabe uzoyitshela ukuthi wena mina ngicula umculo othile, ezinye izinto ezokuhlula yabo. So mina ayikho into engangihlule makuthiwa nje akuculwe noma bekuthiwa insimbi zakhona zikhala kanjani ezahlobo leni lomculo ngafike ngicule. Yeah. Ngiyazi ubaba uBhekumuzi uThulu beneqembu elikhulu. Bafana bamolo uBhekumuzi uThulu benabanye. Yeah. Laba fethu babesebenza kuwe kunjani ubudlelwane wena nabo Gearbox nabanye? Yeah. Ba right futhi abafowethu siyaphila nabo. Phela ke kube ukuthi ke nabo bazamela impilo ngendlela abayizama ngayo njengamanje. Kodwa siyakhuluma uGearbox, uXolani, uSimanga, uLinda. Barathi nje bafuthi abafowethu bakhona basegoli nama ngabe nje nginyukile ngegoli kuyenzeka ngesinye isikhathi sihlangane sibonayo. Singababona nabafana bakaMolo ngelangobuya. Ngiyafisa ukuthi kube kanjalo. Sesike sazama khona ukuyikhuluma sithi sizama ukuyilungisa leyo nto leyo. Kwaba nengqinambanyana ezikhona. Kodwa ngiyafisa mina ukuthi abafana bakaMolo bebephinde bebuye mhlambe ngealbum nje yodwa bebona ukuthi ke yini engenzeka emphakathini mangase kuthiwa bayabuya njengoba babe nje ya ukhona ubaba. Yes. Ushunokle bafana. Abawufosayo abawufosayo futhi Phupela. Ngitshela wena. Fethu ngeke sikwazi ukukhuluma kangaka singakhulumi ngeqhaza elibanje nayo ingwenya. Kuwe nasempilweni wakho nokumculo wakho. Yeah. Qala nje ubani lengwenya le? Ingwenya bhuti wami nami ngathi wasengihlangana nje nengwenya. Ekusho ukuthi ukuthanda kaNkulunkulu ke lokho. Yeah. Ingwenya bhuti wami ngizothi umzu wakamaphumulo isibongo kaMkhize. Yona ngwenya ke leyo unempahla zakhe ibrand yakhe nje impahla zokugqoka njengoba ubona nje la. Nakho kubhaliwe ingwenya ziningi zikhona. So okusho ukuthi ukuhlangana kwethu ke kwaba khona lokho kuzwana lokho wafisa ukufaka isandla nasemsebenzini wami. Ngangena ke kwikhampani yakhe Entertainment okuyiyona engaphansi kwayo ialbum leso ikhipha nje soyikhipha ngaphansi kwayo konke lokho kwenziwa Entertainment. Ayasivele siyidayise nathi abantu ababamba iqhaza kanje kakhulu nje abantu nje mangabe beyifuna ingwenya iyatholakala kalula kakhulu umuntu akaxhumane nami ngimxhume nengwenya. Mzwile bafethu support ibusiness lomuntu omnyama omunye nayi ingwenya bafethu mina ngiyayazi ke inkundleni zokuxhumana igqilaza kakhulu ingwenya emanzini uzoyibona yonke indawo amathende imicimbi uyashuthelwa yonke into bafethu asiba support especially abantu bangapha komaphumulo Stenga nakuma kuphi uzoyithola kodwa nje moseduza amaphumulo abakulethela ngisho wena nqa sokhona nophephu ke manje ngicela ukuthi uyabona ihamba kalula kufika kalula konke. Fethu wena ngesingawe Mandlanduna ungafisa ukubona wena ingane yakho nayo ingena emculweni. Uma ngingayisondeza eduze kwami
ngokuphelele ngiyifundise yonke into ibe nolwazi oluphelele olugcwele ukuze nayo izokwazi ukuthi imele yona yabo anginankinga ingangena emculweni kodwa uma ngabe izoqhamuka nje isikuthathela lapha isikha phezulu angifisi ngoba ukuhlupheka kuningi emculweni ukuhlupheka kuningi kakhulu emculweni ngithi ngisholo leyo mase kuphinda le yasono samkhulu wayo seswela angithi yabona ukuthi ngoba buhlungu kanjani so kungcono uma ngabe ngizomqala ngimkhulise azi yonke into ukuthi okay makunje kuhamba kanje akwazi kuyimela ayazi iminyanga kufanele angqonqoze kuyona kungaba right ke lapho emculweni ungene kudala mfethu noma ubungangeni ubuka ngalesa sikhathi ikuphi okuhle ukubona kwenzakala njengamanje nokubulala umculo mawukhona lapho ofa khona ubulawa yini bhuti wami into engathi ibulala umculo ilento yokuhlukana kube namaqembu oqhawela ukuthi iqhawe lami akoni lokho uma ngabe umthanda umuntu uyamthanda kodwa uma ngabe sekuzohlukana ngoba ngesinye isikhathi kuze kugcine kuliwa yabo kuze kugcine kuliwa ukukhombisa ukuthi sekuxatshenwa ngempela ke manje lapho kumculo uyafa bafa angifuni uqamba manga uyafa kuba negama elibi umculo kwaMaskandi abathandi bakhona nabaculi bakhona bayalwa babuhlaza yabo into enjalo kuyathukwanwa yonke nje lento eyenziwa khona alright umdlalo kodwa kwabanye abantu kunabantu abangayithandi abawuthandayo umculo but yona bayithandi yabo inkinga ifika ibe lapha ekufeni komculo kodwa futhi at the same time umculo uyakhula ngendlela uMaskandi uthandwa ngayo manje kunakuqala uyabona ukuthi hayi uyakhula wona uyaya phambili kumnandi ke lokho kuyajabulisa masibona abafethu bakhimize nje bathenga imoto ubuthaphu abanye benza zonke izinto ezinhle lezi ukhombisa ukuthi imali sikhona ikhona imali kuphela kumele ube nendlela eright ukuthi ufinyelele kuyona ngoba phela ukubona bakhila imizi ukubona bethenga imoto ukhombisa khona ukuthi impumelelo banayo manje akusadlalwa ngawo njengoba kwakwenziwa uqalweni wazi wasizwa iqhude laze laqhamuka ke lakhala kwalungana kahle ngabe irish kakhulu le ndoda le kakhulu mfethu kakhulu ukuba umculo ubunje awunjengamanje bengena bona manje phela nanokudala bethu isikole sasingekho badlala belungu ngiyabona ke leyo nto leyo khala ubaba uphuze chemist masifika lapha endlini yakho sikhombisa amagolide amanganana ashayile uyangitshela ukuthi ngiyazi yonke imali yala kodwa angithi ayibona uyazi ukuthi kodwa inkinga yabasha wayibeka nje ngembaba athi isikole bona babangayi esikoleni umuntu wayevele sayina iphepha ngala angithi yabo mhlawumbe nje uvuma ukuthi wena uzoholela igigi eyodwa emagigini awu10 awazi usayina uvumani la isikole mfethu nani into ongayinika ongayinika umfana omncane njengamanje intombazane efisa ukucula uMaskandi isifundo okokuqala nje futhi isona isikole sizokusiza phi size kuthini ukwazi ukunderstanda yonke into onikwa yona kuthiwa mhlambe kuthiwa isayini we understand uyizwisise ukuthi okay lana ngivuma ukuthi mangabe ungavumelani nakho uyakwazi ukuthi ubuyele kubona ukuthi no lokho angizwani nakho ngiyaphikisana nakho kunokuthi uvele usuke nje uthi wena nginothando lomculo bese uhamba uyocula bazodlala ngawe awubaka inkampani azayuzana kakhulu futhi bahlezi bekhala futhi abaculi namanje nabaculi ezinye inhlobo zomculo bahlezi bakhala sihlale sibezwa becomplaina beyisana emakhoti yonke lento ngoba yini kunobutsotsi obusuke benzeka yabo asebenza umuntu kanzima ukubhala ingoma futhi akukho lula akukho lula ngoba kufanele usebenzise ingqondo ukhulume ngento ocabanga ukuthi abantu bazoyijabulela ukuyizwa yabo ngeke uvele usukhulume nje nganoma yini kodwa manje uthola ukuthi uwenzile kanjalo usebenzisa ingqondo yakho bese bona bezokudlela amandla akho ngine message yakhe ephuma obulawayo umfowabo Ndlovu mangaphosisa eZimbabwe ungisendele nje WhatsApp namba engenayo inamba yakhe okay kahle i-message ibibheke kubaba uThokozani Langa uThokozani Langa ngokuthi njengoba ubaba uThokozani Langa esho ukuthi umuntu am-influence emculweni
ubaba ubheka music tour. Yeah. Yini phona angakwenzi akukho nangakwenza igama lalo iqhawe lingafi kanje nomenze ekhulume nomphathi wamaphumulo noma yini angakwenza just ukuthi noma kube ne-event ethi big music tour event or whatever yabo nje angayenzi ngase ngimtshela lo mfethu ukuthi hayi no yazi ufana ukuthi usikhulume kahle ngizohlangana nendodana yakho uMandlanduna nathi awu ngabe ungisizile mfethu lo nsizwa ngiyafisa na ungibuzele kulo mbuzo ukuthi awukho no event okufisayo noma ngasayeni Thokozani langa kodwa kube nje ngani kodwa ekugcineni sifuna thina igama lamaqhawe angashabalali akukho ni mfethu akufisayo noma usunokhe waze waqothuka izandla ukufisa kukhona bhuti wami ngifuna uqamba manga kukhona ukufisa kuphela ukuthi ke uma ukhuluma nabantu abantu ngizothi ngesinye isikhathi banokungayithatha serious into oyishoyo yabo sesizamile ukukhuluma nabantu because umasipala wamaphumulo kwawenza umcimbi i-event ngo-2014 wayenza i-event kwaba nokukhuluma ukuthi bazoyenza every year njengokuthi bamkhumbula njengokuthi uyena kwamaphumulo owaphakamisa indawo kwamaphumulo yaziwa ebalazweni so kwahamba akuzange kusenziwa kwaphela kanjalo so sithema sithi siyabuyela kwatholakala ukuthi kunengqushu khona ngaphakathi kwamasipala sagcina sahlehla kanjalo kodwa asiyekile sophinda futhi siqhubeke sibavakashele ngoba ngicabanga ukuthi umasipala okumele ubambe iqhaza elikhulu impela yes umasipala okumele ubambe iqhaza elikhulu ngoba lo muntu lowana usebenzele kakhulu umaphumulo ayi kakhulu kodwa engithola yathi masikhuluma manje la sizokuthwalela umzimba emculweni ngikhumbula nama radio station ibibambeka ngophonje kakhulu uthola ukuthi ngapha ematekisini iyashe ematekisini kodwa ama radio ayidlali lutho yabe kanjalo abantu abaningi bayakwazi lokho abantu abaningi bayakwazi ngoba khona ngizothini shothi lonto ngangayinakile mina but wakwayisho baba ngelilanga wathi bavele bemhlekise mayikhipha i-album manje kulonyaka bengayidlali bedlala ingoma endala bengayidlali lekufanele ngabe bayizwisa abantu manje khona abantu asebeke bayikhuluma futhi leyo nto ngabona ukuthi lento kusho ukuthi abantu abaningi bayayazi ukuthi ubevalelekile kakhulu eradweni evalelekile ngoba khona i-interview yakhe la akugqamisa khona ukuthi ubonga amaphepha ndaba ngokuthi amveze ebantwini ubonga nekhampani igala yes imsakazi ayibalayo imsakazi emincane yabo lewe kumele ngabe ngempela yamthatha yamphakamisa emkhulu iyona ibingamvezi ethu thina nje nathi siyi-Perfect TV besithi nje asizo nawe unganyamalali kanje mfethu umculo wakho siyawuthanda siyazi usalumela igama likababa masibukayo vele sibona ubaba nanendlela yokucula mfethu sayithakasela kakhulu asifuna abantu abafana nawe benyamalale mhlawumbe senze ukuthi ukuvela la khona umsamari olungileyo ofaka lokho akufakayo asazi yabo yiwo namhlanje sushilo ukuthi ngogudi ziyakhala yaphuma i-CD noma kanjani ilokho mfethu uthi asibonga amagalelo akho mfethu neqhaza nje uculeni unzima mfethu kakhulu mfethu washo umculi wathi emculeni ufana sesikoleni manje kunzima bayadoja la akukho lula bhuti wami mfethu athini akho sesivala mfethu mase sivala nje mfethu ngibonga kakhulu ku-Perfect TV ngethuba uNkulunkulu anibusise bafowethu mhlambe nangelilanga sawuphinda futhi sihlale kanje sixoxe kube mnandi ngithembisa abantu ukuthi i-album yeza kumanje i-album ikhona ise-studio iphelile into esele nje ukuthi kwenziwe izinto ezincane lezi zama-CD cover yonke leyo nto leyo kodwa nje umculo usukhona sesilinde ukuthi kufike isikhathi sama-Easter bese siyawudedela ama-fixture hamba kanjani ama-fixture bhuti wami ngizothi uhamba noZanefa ngidi la yalizwa ngalelo gama nje ama-fixture bhuti wami khona abafana engihamba nabo abafana nje abasebancane okuthiwa omunye usiceke omunye uchitha amafutha ngibona abafana engikwazile ukuthi
ngisebenze nabo kule album. Yeah. So uzobona-ke makuhamba unyaka ukuthi mhlambe ngizokhuluma nobani ukulungiselela unyaka ozayo. Yes. Yabo kodwa nje i-album ngiyathembisa imnandi kakhulu. Bayazi-ke abantu uMandlanduna nami ngiye ngizwe ngabo. Mina ngiye ngenza okungangamandla ami bese ngizwa ngabo bethi bona hayi usebenzile Mandlanduna. Ingoma imnandi kakhulu futhi ikhombisa ukukhula yabo. So nginethemba lokuthi nale imnandi kakhulu futhi izobe ikhulile. Hayi ngicabanga ukuthi oba siyathintana ngenamba thina usinika idate nathi sibatshena abantu ukuthi bafethu asigijimeni seyitolo sekonakele. Kuba kanjalo kakhulu mfethu. Fethu asikwazi ukuyeka sine quiz esidlalayo la ekhaya. Umuntu mase yakhululeka sibuza nje umbuzo o5 kuphela and then usungahamba fethu. Alright Dwala. Ukhetha nje umuntu oyedwa owasibuza ngabantu ngabaculi. Okay. Uma ngithi ke nali ibhova nanangu noxolo. Ukhethe uba uthi ukhethe noxolo uthi ibhova yalifuseke. Alright, okay. Okay. 1 nginomqumeni nomtshengiseni. Fana ngikhetha oyedwa lapho. Oyedwa. Hayi ngikhetha umqumeni. Ukhetha umqumeni. Hayi ndidana hayi. Umqumeni nesikhathi ohlangana naye. Wabe esenza kakhulu nofama. Ngahlangana naye kancane ngifuna ukukhuluma ngahlangana naye kancane mangaphosisa kabili noma kukani. Kodwa nje futhi kwakubonana nje. Yeah. Ukhetha ibhova. Ngikhetha ibhova ya. ALIMGUBE no Gearbox. Ngikhetha Gearbox. Ngikhetha Gearbox. Gearbox. Yeah. Okay. Zanefa ngithi SOMNANDI asabe. Ngikhetha SOMNANDI. Awucabangi. Angicabangi ngiyabona ke bese ngicabanga nokucabanga. IGCOKAMA ELISHA noKUZWANA. IGCOKAMA ELISHA. Ngoba wavela wasebenza la. Ngangasebenza nanokuthi ya hayi ngoba nakho nayo uKUZWANA ngamfuni noma kanjani. Kodwa nje ya anginazizathu esitheni ngikhetha iGCOKAMA ELISHA. Imthente ehlabisa mina. Ingane zoma. Ngikhetha imthente. Imthente. Yeah. Hayi. Ngathi u5 ngithi iphelele pho. Yeah, iphelele. Fethu hayi thina nje siPepet TV nje sithi koko ifisela khona fethu ngama Eastern into oyifuna ngathi ngenzeka. Ngiyabonga bafethu ngiyabonga kakhulu. Nje angazi ngakubonga ngithini kodwa nje uNkulunkulu anibusise. Siyabonga bafethu. Wena mbukeli lapho uyalazi udaba sithi number subscriber, ulike, ushare le video sithi until next time. Pa.